ya sabona mntu wafana yabona iLimpopo. eLimpopo abantu bakhona, yes, abantu baseLimpopo. Abantu baseLimpopo ngazi kanjani, yazi indlela abadalwe ngayo, ingathi uNkulunkulu wabadala ebhekele yena nangu la, uye lo yenziwa uNkulunkulu ubhekele. Mina hayithi mina uNkulunkulu, angisho ukuthi nguNkulunkulu, sengenza isibonelo leso, umzekelo, example, ngenza i-example, isibonelo ukuthi mina nguNkulunkulu lona umuntu waseLimpopo. Angithi ngekho umuntu waseLimpopo manje mangimeka zokumeka ngibhekile, angifuni kumbona. Abantu baseLimpopo angazi bambi, yezo yabo leli gama elithi bambi lingcono. Likhona igama eliworse elokuchaza abantu baseLimpopo engilifunayo, lethi angakakutholi manje, yabo. eLimpopo ushawa izulu emini, yabo emini akunethi, akunamafu, isky si-clean nje, but uzoshawa izulu kanjani? Abantu baseLimpopo bayingozi. Yazi indaba labantu baseLimpopo bebangikanje lokuthi abantu balaphana nemithi, bangodokotela lapho, imithi ngathi bayele esikolweni. Umuntu ashaye honors, ashaye degree ngokusebenzisa imithi, ashaye degree, ashaye i-honors, asashaye ne-masters, bambize ngo-doctor. Bambize ngo-doctor ekusebenzeni imithi. eLimpopo ingakho ingane zakhona uzithola ezinye masezizalwa ikhala kubhekelena, amehlo akalingani, elinye likhulu elinye lincane. Izinto ezenzakala lapho awuzazi. Labantu bayasebenzisa imithi kakhulu, kakhulu. Cha, abantu baseLimpopo bese bafika eGoli bayitshela, bezitshela mafika eGoli, yezo baseLimpopo afike eGoli bese yazitshela. Ndoda, uyazitshela wena unje uyazitshela. Yazi abantu baseLimpopo, yazi angibazi banjani abantu labambi, yezo. Ingathi angazi ngathi bazalwa isikhathi se-apartheid noma bazalwa kwahlupheka, angazi le shodayo. Khona shodayo abantu baseLimpopo. Angani mabekhiwa zange babuke, mhlawumbe khona into engafakwanga ukuthi babengabhekwanga mabe sekhiwa. Yazi labantu bayinkinga, yazi abantu baseLimpopo angazi banjani, yazi bayazitshela kodwa bacabanga ukuthi baphezulu, but lo muntu omunye uyambheka ngathi uyinyoka, omunye uyambheka ngathi angazi ikokroche. Ukubona le nto engayichazeki, ayichazeki. Lutho ngeke uzumchaza umuntu. Yabo mangabeka umuntu waseLimpopo umbeke laphana kuthiwa kubhalwa i-test, umbeka phambili kubhalwa i-test, umbeka phambili kuthiwa chaza lwa muntu lwana waseLimpopo, ngathola u-0 out of 10. I-test out of 10. Test out of 10 ibe umuntu waseLimpopo ubekelwa kuthiwa mchaza ukuthi unjani. Uyahluleka umchaza indlela amubi ngayo, awazi ukuthi ikhala linjani, awazi indlebe zinjani. Kune-confusion nje la, awazi, yazi abantu baseLimpopo. Cha, yabo labantu laba bayinkinga. Ushawa izulu, kunelanga emini, khanya bha, ushawa izulu kodwa awazi kwenzeke njani. Uzwa nje khala into encane kubo leyo, usakhala. Yabona mawufika le uyakhala uthi wabona wasathu bayazi ukuthi sokhona bekethole umsebenzi izolo, namhlanje sebeyam-destroy. Bayazi bakhona bethola umsebenzi izolo, namhlanje ya-destroy. Akufunekanga umsebenzi lapha, kufanele ufane nabo bonke. Mohlelo eLimpopo kufanele ufane nabo. Mawusebenzi yafa abafundi ukubona uphumelela nje, izinto zakho zihamba kahle, walungelwa zizinto, ushawa izulu. Lishaya izulu eLimpopo emini kunelanga, ushawa izulu eLimpopo. Cha, angeke yabo labantu bayinkinga. Limpopo bayinkinga.